manzozo Joselinda beshisayo Nomisimus manzozo Igama nesibongo uba Hlengiwe Khuzwayo. Khuzwayo. Uhlala kuphi Hlengiwe? Ngiqashile Idindeli. Idindeli. Okay. Ubekwa yini lapha phambi kwami? Ukuthi ngisikema abantu. Uskema abantu. Baskema kanjani abantu? Badayiselile ukuzana imizi. Badayisela imizi? Ngidayisela imizi. Alright. Oza nako badayisela imizi noma yilo wakwini? Ngidayisela umuzi ngikhathi eziningi abantu abahlukahlukene. Umuzi owodwa. Okay. Niqale kanjani ubani umuntu oqale lento? Ubani wavela nalombono? Sayiqala noma. Kodwa umbono ovele noba? Okwakuyena uma. Ubani igama lama wakho? Ubusisiwe Khuzwayo. Uyena wathi dayisa umuzi? Uyena sasidayise lo oseceleni siqale ngawo leni mase baqala lapho mase ngaphinda ngadayisa lo wasekhaya. Mase abantu mina abakhe umfana wasekhaya ngase ngaphinda futhi ngakwadayisela futhi abantu. Ngilokho ngenza njalo ukuthi abantu bayamuva phinde ngidayisela umuntu. Okay. Umuzi oqala udayisa malini? Ngadayisa 40,000. Dayisa 40,000. Imali ingena account yaba? Ngina account yami. Yakho. Okay. Wase bakhipha umfowenu. Bakhishwa ubani? Bakhishwa umfana wasekhaya omdala. Uyazi naye ukuthi nenza lento? Cha akazi. Oyena usuke esezobakhipha ngoba uyena wakha indlu noma wayakha noma wayithenga? Sayakha khona. Uyena wayakha. So nina nifike nidayise abuye yena akhiphe, niphinde nidayise abuye yena akhiphe. Oqala nedayisa 40,000. Owesibili? Aphinda kulokwesibili nakhona baba umuntu wangiyeza 20,000. Ngabe ngilakhe ngenza 20,000 at my deposit then usisi umuntu wangiyeza 18. Yilo ogcina yilo ocebe kuthina lo kunezo 18 lo la ngaphansi. Umuntu wangiyeza 40,000. 40,000. Uyenzani nje uyaphuza njengoba uphuzile nje uyayiphuza? Ngiyaphuza mase ngiyogembula. Ugembula? eGolden Horse. Ugembula eGolden Horse ngemali zabantu. Noma wakho uyagembula? Ngiyaphuza kuphela. Okay. Uma wakho uyayithola ishare njalo uma wenza lo msebenzi? Cha, ngakwenzeka kanye kuphela kumali enimisa. La ihlukaniselana phakathi noma wakho? Bekade ngamnikeza u40,000 lo wasekuqaleni ngamnikeza u5,000. Wathatha 35 wena? Wawenzani? Wahamba ngawuphuza then mase ngahamba ngenze license. Then ke okunye eyokuphuza kuphela. Neminyaka emingaka? Hayi akuthiwa gembula. Enye waphuza 35,000 wena? Yaphela la ngesonto kwenza. Waphuza isonto lonke? Ngiyakwenza lokho. Neminyaka emingaka? Ngu34. 34. Wakwaboshwa? Wazibona kodwa ukuthi uyaphakathi manje? Ngiyabona. Ukuyachaza nje lokho? Benzela into embi kanje? Hazo ukuganga. Ufika ukuganga? Ukuganga kuphela Uthi uyaqala uma wakho lento? Yazaqala noma. Ubanjo umsunguli walento ukuthi asenze lento le. Aqala noma usadayisa indawo eyi1 then mase ngabona lapha ekhaya ukuthi okay kunamuntu osayokuthina angivule ngodayisa. Nanidayisa yiphi indawo? Ngadayisa lwasekhaya. Umuzi. Nabuye nabakhipha futhi abantu. Yilaba bayokuzana baphuma. Bakhishwa umfowenu longekho. Usebenza kubani ngokwami? Umsebenze enkandla. Usebenza enkandla. Nina nifike nidayise abese nafika bakhiphe. Okay, uyena onetayitela noma uyena ubakhipha kanjani yena? Alinayo itayitela. Indla inayo itayitela? Nidayisa bese nimnikezana umuntu ibuphi ufakazi abanabo? Ngenza icontract lokuzana sales agreement. Okay, bese umnikeza yona. Yebo. Bonke labantu banama contract? Yebo. Aphi? Akubona. Akubona. Amanye mina. Akuphi? Akwenza? Akuphi nendawo? Lapha kuhlala khona. Uthe uhlala phi? Idindele. Singawalanda manje. Asambeni awalandwe. Kodwa uyazi ukuthi uyaboshwa naye umfowenu noma wakho futhi? Yebo. Yeah.